Labantu baphila kanzima edolobheni iGoli njengoba bekude namakhaya. Kepha bayibambishisa injalo. uThabo Ramokhoshi uhlala ivika izimoto nsuku zonke kule ndawo. Usephile lempilo kusukela ngo-2015. To save with my trolley here is because mostly I'm running against the time, you know. Basebenza kanzima ukuze kugcwale lezi inqola zabo, kepha akekho okubonayo lo msebenzi wabo. UNomsazozi naye oqoqa udodi usehamba ibanga elide ukuze kugcwale le nqola yakhe. I wake up early around 3 o'clock going down to Rosebank, going to collect the material. Bonke baqhamuka ngaphansi kwezimo ezahlukene kodwa umbono wabo munye. This is what I'm doing for living. When I come to Joburg looking for a job, so I didn't get a job. So I saw the guys traveling on the street with pulling the trolleys. So I decided to join them. Lesimo siyazikhathaza kakhulu izikhulu zomgwaqo. Bona banalo ikhono lokuqhuba lezi inqola zabo, kepha bayingozi kubashayeli. We have had one very unfortunate incident not too long ago where a trolley pusher was killed on Long Main Reef Road at an intersection where the light wasn't working. So that is a concern that the trolley pushers have to pull these trolleys on very busy roads. Nakuba izimo zinjalo, kepha akekho okungabavimbi kwenzeni lo msebenzi wabo. Futhi nengozi babhekana nayo ngqo ngaphandle kokwesaba.